uNtobeko. uNtobeko. So nesikhathi esingakanani uphusha naye? uNtobeko since ngoba besine 4 years naloya. Yena ngimthole 2 years back. 2 years. So nine 2 years vele wena naye? Yeah, uNtobeko wami Nkosi yami. So umntwana owakhe noma waloya? Umntwana ekaNtobeko akanayo ingane uNtobeko. Oh, no, akanamntwana. Yena nangane. Thuke nangane. Sentshe into yethu yashisa yo. So bana umeni kuye. Yeah. Usho kangakanani ukuthi yena akana side njengoba wena ubumenza side? Ngiyamthemba kakhulu ngani. Themba kakhulu yazi. When last did you see her? When? Umgcine nini kumbona? Yena benginaye 2 days back. Ukuphila. 2 days back. Yeah. Ukuphila. Yeah, uzwekela kanjani umuntu wakhe? Faka mana. Sicela ufaka amanamba akhe simfonele. Ngizongila kodwa Nkosi yami. uNtobeko wami, okay. Yo, yeah, ne. And I did ask ukuthi umuntu owani wathi yebo. So angazi uzomfonela ukhulume naye. Okay. Ngoba phela ngizoyiwina le phone namhlanje. Ayo uNtobeko wami Nkosi yami. Mara Chris yabo. Uza ekhaya right manje. Yeah. Ngoba ilo nestrap simshiye. Ma-90s azokuphathana kahle. Uthanda ama-2K? Yeah. Mara ama-2K yawo wesimos. Sho kanje? Hello. Ngishayisa ngovalo. Hi, sisi uyangizwa? Yebo. Ukhuluma noThandeka from CMTV ne? Okay. Nginomuntu wakho lana ishow yethu sitesta iloyalty kuma relationship. Yeah, umuntu wakho ugcina nini kumbona sisi? Ngicela namhlanje kuseni. Namhlanje kuseni? Yes. Oh okay. Ninengane no2? Aninangane. Ninesikhathi esingakanani ni mhlambe nithandana wena naye? Yo, so I think it's about 2 years manje. 2 years? Yeah. Wena uyamthanda umuntu wakho ne? Yo, ngimthanda Kakhulu. Yo, Ngicela ungidescribe ungiphi description yakhe. so like more than yellow-bone kanjena. Alright, ubani igama lakhe? Igama lakhe Justin. Ubani uJustin? Umuntu wami. Oh yeah, okay. Sicela ukhulume no Butla osinaye. Bhuti omZulu. Hayibo. Ubani uJustin manje? How? We 2K lami kodwa ngikuthembe kangaka. How baby?